Ngokhulu kuyithoba nokuzehlisa ngikubelele kwi-channel kama upastor weNingi ngaza kwethu ngokhulu nje ukuzehlisa nangenjabulo nje ukuthi silethe amaphupho ngokhethekile kuwena. Ngicela ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel niphinde kune channel kaPastor weNingi la khona sifaka khona amaphupho esuke soyenze kwamanye ama-platform. Ngiyakwazi ukuthi niye kuyona uyowabheka lawo maphupho ukuze nithole ezinye incazelo esuke sikhulume ngazo kuleyo channel noma lawo ma-platform. Kanti-ke mina ngivele ngigxile kuwona amaphupho la sobheka namhla uNoncedo wakwaNdlozi ukuthi uthini. Uthi-ke la yena sawubona-ke emfundisi ngicela kulo ngichaze nanti iphupho. Ngiphuphe-ke ngene etoilet ngibiswe ngumchamo ngavele-ke mangivale isicabha sokuzivuleka kodwa-ke akekho ngibonele ngabe sengikhona ukuchama umude. Kanti-ke amabholo okuchama abe mabili kunencane nenkulu ngaye kule nkulu ebheke ngasemnyango. Ngiyabonga uma ngingathola incazelo. Sizofocusa more emchamweni than okunye okwamanje. Asifocus ekutheni uma uphupha uchama komunye kuyenzeka kube uphawu oluhle nje usuke lifaka phakathi ukuchuma nencebo nokukhululeka ongahle ube nako esikhathini esizayo. Kuyaba futhi okunye singabheka la uma uphupha kungenzeka usuke ukhonjiswa la isidingo sokuthi kumele kunike isikhathi sokusikhulula enkingeni suke zingakuphathi kahle empilweni, noma kumele uphume kubantu abangalungile, noma ke zama unciphisa izinto ezikufaka phakathi kwengcindezi, noma ke zama ukusihlanza usikhuculule dede lemicabango nemikhuba emibi nemizwe emibi wena. Siphethe ngokuthi uma uphupha ke la uchama noma ubone umchamo ke kwesinye isikhathi yenze kube uphawu suku libika mhlawumbe isichitho, ikakhulukazi ukuthi umchamo lo okade unophunga elibi noma ke okade wenza ukuthi ungazizwa ngendlela efanele ngesikhathi uchama noma ke ngemva kokuchama. Futhi kungaphinde kusho isimo esithile singathi sikubambelele empilweni mhlawumbe umsazama ukusixazulula empilweni, noma kuzoba nesimo uzofuna usixazulule kodwa esizothatha isikhathi eside empilweni kodwa sizogcina sixazulelekile. Sihlalo phambili ngokubheka la uPrecious Ikhabethe la uNhlabathi uthi angibikele pastor ngicela ukubuta usho ukuthini ukuphupha ke ifakle nembala ke lobovu nalo blue ingena ke reverse ekhaya into deliver ifenisha lensha libe kunekhabethe nembhede phakathi. Ngajabula kakhulu futhi ke ngiyibona ngagijima ngayobikela ke babe wakami ukuthi ke etoyibona. Ngiyabonga. Kanti nakhona la sizofocusa more kuyifenisha la nokunye. Uma sifocusa la kuyifenisha uma uphupha ulethelwe noma ke uthenga ifenisha entsha ngaba kupha usuke libika inguquko ongenako ukusigwema eziza empilweni. Kungasho ukuthi mhlawumbe lindela ke izinguquko ezinhle nezingase zenze impilo yakhe ibe ngcono. Futhi ubuphupha la ubona umbhede omusha kuyenze kube uphawu oluhle osuke lumele impilo entsha, lumele ikhasi lempilo elisha, noma kungasho ukusheshe ushade ukuthi umuntu osuke ungashadile, noma ke mhlawumbe umuntu osecret noshadile kusho ukuthi ngase ke uthole mhlawumbe ingane noma uzoshintsha indawo yokusebenza uyosebenzela kwenye indawo mhlawumbe, noma ke ungase kuvuse uthole uthando olusha noma uvuseleleke uthando onalo lo muntu wakho. Kanti kwesinye isikhathi yenzeka ukuthi umbhede ugcetshe, ubona umbhede ugcetshe ngendlela efanele, lokho sokubika ukuthi uma ubhekene nezinkinga njengamanje ngenzeka zizophela ke maduzane. Kodwa uma uphupha futhi umbhede ungasho ibhadi noma isifo esingase sehla, futhi ngiyenzeka uthola ukuthi kunomuntu omaziyo osonomsondele nawo ongahlabangwe nezibi. Kepha ke uma uphupha ke ikhabethe lolu phawu oluhle usuke libika okuhle okuzayo empilweni, noma kusho ukuthi ke ngashe uthole ukwesekwa umuntu osuke uthandana naye, noma uzosekwa abantu abaseduze nawe empilweni, noma kumlingani wakho ngahle mhlawumbe ke adlondlobale into ethinta impahla noma ke izakhiwo empilweni. Yabona ngenzeka uzokwenza kahle empilweni maduzane, noma wenza kahle empilweni in terms of izinto ezifaka ke mhlawumbe imali. Kanti ke la
uma uphupha kulibona ikhabethe livaliwe, lolu phawu usuke luxwayisa ukuthi ke ungalokuthi uzama ukuvulula okufihliwe, ungalokhu uzama ukuvundulula izinto ongazazi noma ufuna ukwazi izinto ezifihliwe. Uma kungenzeka nje manje kunemfihlo umlingani wakhe nazo noma abantu sondelene nabo, musuloku uzama ukubagubha ufuna lezi imfihlo. Siyabonga. Khona i-channel Pastor weNingi on YouTube, hambani i-check yakhona amanye amaphupho. Njengamanje mina angibeka amatomo ethala, so asiphinde sibuye namanye amaphupho. Ngiyethemba ukuthi nawo ayokwazi ukucaciseleka. Yabonga.